phakathi kwamabili sebezithumela lezo zibhobo namakhanda ahlula amaphilisi. Uyavuka wami umama aguqe phansi ngawo womabili awushaya umthandazo awubhekise emazulwini. Athi Nkosi, noma sezingihlaba lezi pikili sebengibingelela ngensini nabafarisi, kodwa wena usazolithola udumo kimi, ngoba kimi wena umsindisi. Athi lapho esengimoya ekhuluma ngezilimi, kuvuleke endlini angene ubaba ehambe memeze edidizele edakwenye amaphepha ehluleka nawo ukuzimela. Impama umama azoyithola membingelela. Isibhakela solandela emshaya imbhanqa namafastela embhakelela amacala angazange wenza, kodwa uyaqhubeka umama nokuthandaza, ngisho izinyembezi kuye seziziphumela. Athi Nkosi, noma sekusinda kwehlela ngisoze ngayekelela, ngiyazi wena lo mthwalo uzongithwalela, noma izifungo engazenza sezingimangalela, ngiyazi wena uzoba nami kuze kube sekupheleni kwale ndlela. Abopha igawuni afaka uphaqa, ahamba wabeka amanzi okuhlamba, abuya wanikeza ubaba amlungisele nendawo yokulala, amnikeze nokudla. Yizazi kahle ukuthi ubaba uzomnqaba, aqhubeke nokuyidlala indima yokuba umama lapha ekhaya. Uthini ngey'ntatha amanye amakhosikazi elele ethokomele namadoda wavuka wami umama kulowo mnyama ekuphanta. Lapha ekuphanteni uvika izimpama zamagama, abantu bemxhapha ngezinhlamba, bembiza ngamagama aziswana, bezama ukumpuca lokho okuncane asuke ethi uyakuzama, kodwa nalapho uyaqhubeka nokubekezela. Athi ngiyazi lobuhlungu bami bophenduka isibusiso phezu kwezingane zami, ngoba ngifuni zona zikhule zifane nami. Uyindoda wami umama. Uthini endaweni sebemphendula inhlekisa, angani ungena imizi nemizi ehamba edayisa ezama epatanisi efunela thina imali yokuyorejista. Athi bantu bami, noma ngingenalutho kodwa ngizofaka umfutho ukuthi nithole imfundo, ngoba ngiyazi ekugcineni iyonenza utho. Mina ngakhula ngilusa, manje ngisitholanga ngesikhathi sokufunda, kodwa noma ngigula ngizophuma ngizulazule nginizamele into ezongivimba ukuthi nginiphantele kuba ngukufa. Bese buka udadewethu eyakhuluma kubona, athi izingane zami ngifuna nizimele la emhlabeni, ningene emshadweni ngoba sekuhluzekile la kunini emqondweni. Uma khona enikufunayo niziphikithe nini emaphaketheni, kodwa nizithobe emadodeni, ngoba lokho kwenzeka ekuqaleni futhi kuyokwenzeka kuze kube sekugcineni. Bese buka mina athi mfana wami, ungamshaya umuntu wesifazane noma ngabe kunzima kangakanani ukucontrol ukudina kwakho, ungavumi ukuphendula isilwane. Umthande umuntu wesifazane, ungamthandi kakhulu ngoba nifuna nilale. Umthande wenze sure ukuthi emshadweni akahleli ngoba esehlelela izingane. Bantu bami, noma sengihambile nikhumbule ukuthi manje noNkulunkulu angeke nabazintandane. Uyindoda wami umama. Kubo bonke omama bakhona kulo mhlaba, abashada, abadivosa nabangcwaba, laba bashiwa amadoda, iy'ngane zincane kwaphoqeleka ukuba baphenduke obaba emakhaya. Omama siyanithanda noma sinincisha imali yokudla, kodwa nina niyazincisha ukudla, nisithandazele noma singanazi. Uyindoda wami umama.